Ngani zakwethu kuphinde kuphi la funye khona lo mbuso njengamanje ngikubingelela makuthi kulokho kuqala ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe uyangilalela ebese uyalandelanisa ngendlela yakhona uyasubscribe uyalike uyayilinda ivideo iziphele ebese uyakhomenta. Uzokhumbula ukuthi kunensizwa engeke ngayiposta la ensukwini ebekuyiyona ebexwayisa intsha noma abantu ababangaza beye ejele ukuthi bengalaleli isikakhulukazi ama-podcast abantu ababuye ejele because babuye bemislead i-information. Bambala kakhulu abaveza ukuthi bunzima ubuphi ubunzima ababhekana nabejele noma kunzima kangakanani ukuba sejele. Ngane wethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho uma le video bungakazi uzuyibone kukhona ilink la ku-description na kwi-first comment ephiniwe uzoyithola ivideo ekuyona yenza i-awareness. Right, njengamanje ke igebengu zicasuke ziyaveva ngani zakwethu left and right and center and down and up and yabo yonke indawo zicasukile. Zicasule ukuthini na? Zithi kwehliswa isithunzi sabafowethu njengoba ababuye ejele kushuthi abangabe sabukeka njengabantu abantu abaphila emhlabeni njengoba lensizwa yaveza nezifo ekuyizona ababhekana nazo okungagcini ngokuthi mhlawumbe umuntu bephakamisa inombolo noma bethi wash ejele zonke izinto zihambe kahle. Ngajabula ke mina ukuthi leya video liya uyibukise ingane yakho noma uyibukise whoever wasemndenini osondelene naye ongakaze aye ejele. Isikakhulukazi enganeni ezisuke isafunda zisuke ibona ukuthi hey ama-recruitment amaningi ayaphila noma ke aphila impilo right mangabe phila lempilo esheshayo. Kodwa ke abaxoxi izinto ekuyizona ababhekana nazo ngaphakathi ejele. Ngane wethu mina ngifuna ukukhuluma kakhulu. Igebengu ke nabanye bebelapha ku-live wakhe uNkomonde bekhuluma naye. Kodwa ke becasuke ziveva abafowethu abazegebengu befisa ukuthi engazi ukuthi lungahoxiswa lolu limi lungakhulunywa ngoba lohlisa isithunzi sabo mangabe sebebuya ejele. Wena yenza sure ukuthi uyasubscribe uhlala nami mina ngihlala nawe ngikulethele ishisa uyithole ishisa nawe. Uyabo wenze sure futhi ukuthi uyalike ukuze njalo uma ngifakele ishisayo uyithole ishisa isenjalo zingakapholi umntana esekhaya ebese uthi ngisalela ngemumva. Nayi ivideo umntana esekhaya ithokozela ukuthi kwehliswe isithunzi sabafowethu asebephumile emajele njengamanje. Yabo ukuthi ukhulume ngabo uthi emajele bangabafazi uthi emajele lokho vele kuyenzeka emajele kodwa ke manje uthi uma kusakazwa nanoma kanjani la kuma einkundleni zokuxhumana abafana abancane ngophela ejele kuthiwa yilokhuzane abantu baya rehabilitate. Manje uma usu rehabilitate usuhlezi ngaphandle uthi ukhuza abafana abancane le ngaphandle bazothini kuwena bazothi haya ayikho into esiyilalela la kuwena ngoba wena ubumahosha ejele ngoba wena uthi 92% wabantu abasemajele sebeke balalwa. 92% wabantu abasemajele bayagula kanjalo yabo. Ukwehlisa isithunzi sabafowethu lokho yabo akufanele ukuthi ngabe ukhuluma nabo ngakwazi ukuphendula bafu. Ya ungaphendula mfethu ngicela ukuphendula ne. Yeah. Bekmuzi ngicela ningangiphazamisi ingane zakwethu ne please nineni kufanele ukuphazamisa ingane zakwethu. Angizokulalela mfethu ngizokulalela ngoba nawe ungiphi ithuba lokuthi ungilalele noma uzokulalela. Sure kazi ngicela ningilalele ningangiphazamisi. Sharp. Webekmuzi mina ngizokubuza umbuzo wodwa bese ngiqhubeka nempendulo ne. Yebo. Yini ebalekile isithunzi se-department yami nesithunzi senu? Isithunzi se-department sibalekile ngoba ungachazi lalela wait ungachazi intende angifuni i-answer la asike kuma paragraph. Okay ngiphendula ukuthi yini ebalekile isithunzi se-department engiyisebenzelayo nesithunzi sakho as i-ex offender? i-ex offender isithunzi se-ex offender sibalekile. Yeah. Uyabona ukuthi mina nawe sifike siphambane lapho mfo wami. Othi ngikubeke emgqeni ne. Yabona le ndoda okhuluma nayo njengamanje bhuti. Le ndoda le before izoba yi-prison order lele yilona ne. Le ndoda le iwumzukulu, iyindodana, iwumalume, iwubaba kwi-society ephuma kuyona. Yebo. You understand? Yeah, le ndoda le exactly le ndoda le mina
unfortunately akusile ndoda eba ignorant towards ama-social injustices kanye nama-social illnesses enzekayo. You understand? Yebo. Njengamanje usungikhombisile bra wami ukuthi i-level of thinking yakhe ihamba ifike phi. Mawuzothi isithunzi sakho sibaluleke ukudlula isithunzi se-department. Shuthi i-department yami mayingenasithunzi uthi lezi ingane zenu azinganilaleli lapho zenza ubuhlongandlebe zizongena la bese ziba nesithunzi mhla iphuma la singayikhuluma isinomi kanjani mase zila ukhona wena. Yiloko kushoyo. Angiqonde kusho lokho mfethu. Lalela. Akithi uma use yona nto lalela inkomondo ngikuphi ithuba nami lokuthi ukhulume umbuzo ngiyawuphendula manje umbuzo wakho angithi ngilalela umbuzile ngiyaphendula awufuni ngiphendule manje phendula awusafuni ngiphendule nkomondo phendula lalela inkomondo i-department yeni iwenzile umsebenzi i-correctional angithi usho ukuthi i-correctional services has rehabilitated me as an ex-offender umsebenzi yabo ngibalekile kumina empilweni yami noma empilweni zabanye abantu ngoba I've been rehabilitated sengizalwe kabusha manje ngenxa yenu yabo uwona umsebenzi senoqedile nini umsebenzi wenu nuqedile nje nya akusekho la ningekho khona uma ngiphumela ngaphandle emphakathini senizofika ngikhulume kahle ngiyiphathe kahle kanjalo uma ukuthi ngisaqhubeka nobuxhwanguxhwangu nobugebengu kanjalo okusho ukuthi I've not been rehabilitated. Mawusubhekisise kahle abafethu laba abavela lapha kuma podcast abantu ukuthi they've been rehabilitated ingakho nje benesibindi sokuthi bona ingakho benesibindi sokuthi baye kuma podcast bafike bakhulume ngempilo yabo abebephila lapha elokhuzana emajele kanjalo ongabalekile ukuthi manje kucekelwe phansi isithunzi sabo kukhulunywa ukuthi bona emajele bebelalo emajele bebewomahosha ngoba lokho kuzobehlisa isithunzi phambi kweingane zabo ikona iyonto engahambisani nayo lo mfethu ngo uyabahlambalaza amayamazi they've been rehabilitated they've been yeah ngoba umuntu orehabilitated lalela mfethu umuntu orehabilitated umuntu who has been corrected akufanele umcekele phansi mfethu ngoba uyayizama impilo ukuthi impilo yakho ukuthi ayiqoqa akwazi ukuqhubekela phambili. Enye into abone engayithandayo ndona enye into le uxola kancane ba mina ungikhulumela yazi mfethu ne uphazanyiswa yimini uqobo lwami manje bafo ne sengikulalelile ngiyakulungela ukuqhubeka sengikulalelile mntakamane sekwaneleke manje ke sengicela ukuthi ulalele mina ke manje uthi ngikutshele ne mina into engiyenzayo la kule platform ne ngizama ukukhuluma nabantu not only abantu abancane kunami even abantu abadala kunami yayizwa leyo nto lapha ejele yonke age group ikhona ejele noma ngathi una 89 years as long as usaphila mawukuthi usaservice gwebo uda sigada abantu abangaba omkhulu bethu sigada abantu abangaba obaba bethu sigada abantu abangaba obhuti nabangalingana nathi nabancane kunathi ya understand wemfowethu inhloso yami yokuvela la ngikhulume the way ngikhuluma ngakhona ngizama uxwayisa lengane yakho owayizala wayishiya kwintombazane thizeni waboshwa ukuthi ingaboni ukuthi wena njengoba uboshiwe lapha iyona ndlela ekumele ihambe leyo ya understand kahle kakhulu mina lezi ingane lezi ezihluleka ukunilalela ninabazali ezingena kuma drugs ezingena kwi crime ezi-idolize crime because of nina ama ex offenders enihamba niye kuma platforms lapha niyokhuluma ukuthi yini enirani ijele ama prison order kahle ayiphukuphuku zenu iwona lalelani la enye into futhi engitriggerile ukuthi ngigcine ngiza kule platform ukuthi nina ngifuna nicacise lento icace kwi public ukuthi ikubekeni besobala ukuthi lamaphoyisa ayingcela mthondo zenu ilamaphoyisa ancela imthondo la corrupt la ngcolile anenza nicabange ngazathi ni run ijele liranwa yiboshwa because ukubani ijele beliranwa yinina niyiboshwa kanje kumele ngabe ration enidla ejele leba sekitchen kumele ngabe nayiodela yona ani odeli yona iphoyisa elidingeka ukuze kube naleyo ration isitoro sasejele ukuze sifunction nikwazi ukuxosha indlala niphile impilo decent ngaphakathi ejele kudingeka iphoyisa lapho ukuze nibe naleyo nto leyo so le narrative enikhiphayo niletha la kubantu ukuthi
amaphoyisa asejele ayahlupheka amaphoyisa asejele nobribe ngemali nenza yonke into eniyithandayo because of amaphoyisa asejele akuwona wonke amaphoyisa asejele enza lezo zinto mina ejele engisebenza kulona ngafikela kobaba bemizi abanesithunzi futhi yabo mina la ngisebenza khona phela wami yeah so ngifuna ukukutshela lento la angizelanga ukuzonesa ama feelings zenu my ex offenders angifisi lele ngilalela mfethu bafethu into engizokwenza ngizokufaka into ezokwenza ngizonifaka kwilokhuzane man ngizoyimute into yakho noma ngikhiphe la because uyangiphazamisa chief nyaringa uyangiphazamisa chief yayibona yini mina ngilalela mfethu ubheke umzulu ngcono ngikhiphe la yabo ya ningangiphazamisa mfethu yabo ya uzophawula mfethu but into engifuna ukuyicacisa naye ne yekelani lento yenu yokuloke nifuna uku-idolizwa yi-youth la ngaphandle ngamange niwakhuluma kuma-podcast ngiyazi ukuthi ozakwethu abaningi bayasaba ukuphumela obala kanje bakhulume the way ngikhuluma ngakhona because most of them or some of them abanye babo bathatha inombolo ejele siyakwazi lokho abanye babo nihwebelana nabo banifakela amafoni nama-drugs nazo zonke izinto siyakwazi lokho but akubona bonke akuthina sonke esinama-deal nani ibosho and mina njengoba ngize la kule public platform angizelanga ukuzonesa ama-feelings zenu into enkulu mina engiyizele la kule public platform ukukhuza iy'ngane ezingaphandle ezingalazi ijele ukuthi lento ezi-idolizayo eniyitshela zona through ama-podcast udoti cause vele eqinisweni noma ningahlabeka nithini some of you guys vele beniyilento engiyishilo ku-video awekho amange ngiwaqambile laphana so manje kuzomele nginesa ama-feelings zenu ma-ex offender nangomunye ubheki muzi ungitshela ukuthi isithunzi sakhe si-more important than isithunzi se-department engiyisebenzelayo ubaluleke ngandle ngaka wena ngizoba nendaba nesithunzi sakho i-department yami yenza ukuthi umphakathi uphile safe abantu abanjengawo baqhele emphakathini isithunzi sakho asibalekile emphakathini ukudlula i-department engiyisebenzelayo kahle nokuthi ngikulalele njengamanje ungikhulumela inyongo chief understand leyo ungikhulumela inyongo ngoba uzofuna nama usaqhubana nale narrative engigcina ngifikisa ku TikTok chief angizelanga uzonesa ama feelings zenu la futhi ngiyaxolisa ukisho lento ngizoyisho ku public live kanje ngiwatholile ama threats ku inbox ngiwatholile ama threats kunina ama ex offenders ngiwatholile ama threats kuma offenders angaphakathi ejele mina ngintshela kona nako ngani zakwethu ne anginanxanani kodwa ngeke ngize ngilivale owami umlomo ngeke ngize nguvale ekuthenini ngikhuluma iqiniso entweni engasiza isizwe entweni engasiza izingane eziningi ukuthi zingamoshakalelwa ikusasa ayikho into ekumele bayi-idolize from nina wena bheki muzi ayikho into ekumele bayi-idolize from nina maniphuma la ejele into ekumele bayenze abantu ngaphandle ukuthi banitholele i-mental health usizo lwezengqondo ngeke ngakhuluma nge-mental health izolo ku-live wami imndeni yenu maniphuma ejele kumele basikhe i-mental nisizakale ngokwengqondo ukuze nizokwazi ukuthi ni-integrate ngendlela e-right kwi-society lento kuzofuna ukudefend amanye lento kuzofuna ukudefend amanyala la kulo ku-social media nifuna ukwenza ngazathi kunento akunamesi akunanto ekumele sinicabangele ngayo masikhuluma la online okay kunama-victims lalela wait kunama-victims asala ngaphandle ngoba wawusejele awungenanga sikulande esontweni angizi kuzoba nendaba nama-feelings zakho ngikhohlwa ama-victims la wena wabulala la wena warape la wena wenza yonke lento enayenza namhlanje kumele sithi masila kuma-public platforms senze ngazathi sishugarcoat izinto nonke ama-ex offenders ngiyanitshela lina ningaphandle nanenilapha ngaphakathi ejele ayikho into enoyenze yongisabisa mina ngani zakwethu iy'ngane engiyizalayo i-future ye-youth ezayo ngiyayifuna ukuyibona i-bright ingekho idolized iy'ngane zami angifisi idolize ama-ex offender anga-understand ukuthi lento wena ijele ulibuka ngendlela yesigebengu mina ijele ngilibuka ngendlela yephoyisa angizi ukukhuluma into efuna ukuthi wena uyizwe ukuthi ngicela ukuphawula okugcine bese yini Lungile ngicela uPaul okugcina bese ngiyaphuma kodwa chief ngicela uPaul okugcina bese ngiyaphuma Lungile ngicela uPaul okugcina bese ngiyaphuma into encane nje one datala abanye mfowethu angizuzocontrol ama-ex-convict la sisethi narrative wrong kwi-public ngoba singa ngikuthandwa yini angifuni ukuthandwa isiboshwa mina angilona leli phoyisa elilambayo eliyolindele labo 200 no 500 nibanika bona funa ngitshele straight manje angizelanga ngizoncenga ama-feelings zenu ngizolingicasula la nini hawu ndona kunjani hayi ehlisa ukwena la yami Mr. Kambule ngathi ungithole lapha
Ngicela ukuphawula. Oh, okay. Yena. Ya ingene qala. Ingene qala. Akunankinga bhuti. Sikwazi ukungena ngokulandelana. Akunankinga bhuti. Alright ngiyangena ke bafethu. Ubani ongenayo OG. Bafethu ngicela akungene OG. Trinity. Sanibona nonke epanelini now Mr. Ukuye prison angeke kuze kukwenza usatshwe futhi uhlonishwe. Instead of ukuthi kukwenza usatshwe noma uhlonishwe, ukuye prison kuyokhanda izilonda ezingasoze zaphola engqondweni yakho nasenhlizweni yakho kanye nakuwena physically. Ukuye prison kuyokuhlukumeza. Ya understand ngayo yonke indlela ongayicabanga yabo ingako ngikhala ngithi musani ukuyiglorify le ndawo cause guys yabona ungcono lo muntu onesibazi la ngoba siyakwazi ukuphola ngelinye ilanga mayesithinta kanje angezwa lutho kodwa lo nesibazi esisengqondweni kanye nesibazi esisenhlizweni lo muntu lo unesibazi esingasoze saphola. Ya understand unesibazi esingasoze saphola mntakama awu imagine ndoda ne even thuwa uyisitabane ne uyaboshwa lobo butabane uyobunyanya ngaphakathi uyobunyanya iyokubuyela ingqondo ngaphakathi mase bekwenza ubone kahle ukuthi basenzani isitabane uyobunyanya lobo butabane xoxela into ongayazi uyobunyanya so nje please dlalela kude nento ezokufaka la jo. Uthini uArthur? Umbuzo umile sishatanile. Awuke ngene kuprofile yakho. Ngiyangibona. Because nginkabe engathanda ukuvuma ukuvunyiswa yabo. Ngiprefer uma ngiyibonela mina. Manje akungeneki mama la. Awuyikhulume ngizwe kahle emadlebeni lento. Ya, ngizongena la epage lakho mase ngiqedile ngalo live ngikubona. Ngizokuphendula kwi next live. So uthini lo munye? Do you have kids? Siswami ngimdala kabi yo. Kwi age engikuyona ungangibuza leyo mbuzo lo obvious I have multiple kids. Dolly Budu sasebenza yebo ngisasebenza siswami kuthiwa uzogxothwa ngendlela yevideo angisebenzeli ikule mntama indawo engiyisebenzelayo inama rules and regulations kunama conducts alandelelwayo angitshelwa estranger sak social media ukuthi ngixoshiwe i-department ekumele ngitshele lokho yabo i-department and nabo kuyomele babe nesizathu esizwakalayo sokuthi bangixoshele ukuthini kahle sikungenele new thina bafu sikungenele kuye thina bafu muhle nyakuza atisbo Never believe yonke into enizwa la kuma social media guys. Omunye uthi do you know inombolo. Bro mangisi invest isikhathi sami kwizinto ezingekho productive. Angisi invest isikhathi sami kwizinto ezingekho productive. Hayi shuthi uyashisa lo girl. Nonke bolovo nivuma nje. Suka igebengu uthi ngiyamuzwa uthini all next bafo ngibone abantu ku Twitter izigebengu zikwatile ungasablutho wenkomoni lezo igebengu ekwatile mase kuthiwa sikhuluma iqiniso zithini ngalama victims ezawona zahamba zayoboshelwa wona ukuthi ziwabulele noma zenzeni ziwarapile noma ziwagangele athini lama victim mayebona lezi iboshwe zama ex offenders glorify crime before umuntu onengqondo ukuthi ngizocasula iboshwa ngale nkulumo engiyikhulumayo ama victims lawa afelwe emakhaya alinyalelwa enzakalelwa yiyo yonke into ongayicabanga yenziwa yilama offender lawo ma victim ukuthiwani ngawona
mayebuka ama podcast glorifywa o gangsterism glorifywa izinto ezazenziwa kulinyazwa ama victim. Kwesinye isikhathi izinto guys akumele sizibuke ngehlelo lodwa yabo. Asingabuki izinto one sided yabo. Kunengane ezalahlekelwa abazali ababulawa bebulawa yiyo lama offend. Kunengane ezadlwengulwa kwadlengulwa nabazali bakhona yiyo lama offend. Ya understand? Wena uzoba worried ngokuthi inkulumo yami izo agitate ama offender. How about inkulumo lezi zama ex offenders ebeziloke zilimaza zivusa amanxeba zithunuka abantu abafelwa nabenzakelwa yiwo wonke lama atrocities akhoza labantu babesejele. Shuthi kahle kahle nina ni society ekhondona ubugebengu nob evil. Iyona into enendaba nayo leyo. Iyona into enendaba nayo ezama messes akule country. Iyona into ene concern yayo leyo. Mina concern yami kulezi ingane namhlanje ekhula ziyintandane ngoba zabulawelwa abazali. Sibona abantu ababulala abazali bazo betrenda beba ama idol ngama podcast. If ngizomela lezo ingane bese ngiconsider as umuntu wrong. Hayi bafethu. Azilime eziyetsheni. Azilime eziyetsheni. Azilime eziyetsheni. Ngiyangizwa ngithini? Angazodlala nini? Mina ngizokukhuluma into ezo ayina ama feelings zenu la. Angizokukhuluma into ezo ayina ama feelings zenu la. Aniboshanga nisemasontweni njengoba nama ex convict kanje. Aniboshanga mhlambe nithandaza kuma mosque. Nabanjwa endaweni zegameko nigila imonakalo. Lawo ma victim enanonile wona. Athina ama feelings awo mayenibona ni poster ngokuthi nake naboshwa nina niseniphumile lapha ejele senazi inombolo abantu bangaphandle sekuyinayi kwasho kwacima kanjani uDodo wakuphi lo uDodo wakuphi lo sisizwe esinjani esikhondona into wrong kangaka ingane ezincane la emalokishini intwana ezincane efunda izikole la ukubona ukuthi wash mina ngiyi 26 27 28 uDodo umuntu lo sukhondona uthola ubaba omdala mfethu noma ubhuti ongangami ubhizi ukhulumana nenombolo estradini nengane ezincane nina newari nichaza ukuthi ingane zeni mele zi-idolize lo doti akuthina sonke esizoncenga ukuthandwa ngamanga kule platform akuthina sonke sizoziba iqiniso kule platform akuthina sonke sizoziba iqiniso kule platform ngoba kumele sipolish imizwa yabantu abathile hayi mina ngiyentshela bafethu ngiphume eMnambithi kwafela ubala ngakithi uyalifela ubala mangizofela iqiniso nyobe ngife in glory nyobe ngifele okuyikona nyobe ngingafelanga ubala mina sengibona abantu abaningi le kwi-community engibuya kuyona befela ubala njengoba uzwa kuthiwa eMnambithi kwafela ubala so angizukuzofika la ngihleli khona la njengamanje bese ngicabanga ukuthi ngiyosaba ukufa ngokukhuluma iqiniso zona lezi igebengu enithi ngiyayicasula ngokukhuluma iqiniso kulama platform ni aware ukuthi most of lezi igebengu ziwobaba zinezingane njengoba zingaphakathi ejele and most lezi igebengu azifisi ukuthi izingane zazo zizoba join ejele bayafisa ukubona izingane zabo ziphenduka ziba izinto eziproductive kwi society and nazo lezi igebengu enithi ngiyazicasula ngokukhuluma kanje kule platform ngikhuza lezi izingane zabo abangekho bona present empilweni zabo njengoba beboshiwe kanje ngikhuza lezi izingane zabo ezineglected kulama communities ukuthi azingayengeki ukuthi zingene ogibeni azingangena ogibeni obaba baza bangena kulona usuku isilima uyi-adult elicabanga ukuthi njengoba ngikhuluma kanje kule platform ngishame abantu abangaphakathi ngizama ukugwema lengane yakho ehlulekayo ukuthi kulalele lapho kwakho njengoba ingena kuma drugs ingena kwi crime ngizama ukutshala yona ukuthi izofacana nani mayihluleka ukulalela lapho
wena Silimantini into oyigijimisayo ukuthi ufuna ukuthini ufuna ukungenza ngifile ngazathi wrong lento engiyenzayo. I-majority yengane kwi-black society ziphuma emakhaya ama-single parents. Ya understand? I-majority yengane ku-black society ziphuma emakhaya whereby i-emotional intelligence into enga exist khona. Zilimele ngokwengqondo nangokwenhliziyo kwalezo izingane. Ziyamdinga umuntu njengami ozolikhuluma iqiniso kwi-public platform kanje. Nifuna senzeni ngishuka kothi izinto? Abafana bakithi ngoba ngisho niyongizonda ningithande anginandaba mina. Kodwa engikwaziyo ne umuntu onengqondo noyithandayo yena personal akakwazi ukungizonda. Akakwazi ukungizonda. Uthini uNtombi inkinga abantu abalifuni iqiniso and ngempela uzama ukuqwashisa abantu ngejele. Khuphuka lapho mfowethu. Uyahlanya lo ungamnaki bafo qhubeka wenza okright. Uqinisile wejaba ngiyona imali angengithando yonke umuntu. Batshele bafo khona vele bekumele asho people who are uthini people who know your content know where did your talk came from? All right. Sanbona. Sawubona KP it's said. Hello. Well done, bro. People hate it when you tell the truth. Libhlungu iqiniso. Vele Don't have the exact stats ngale way izinto zenzeka ngakhona, or we have a different point of view. Omunye from an inmate's point of view, omunye from a warden's point of view. Yeah, I understand. So in terms of 95% yabantu abagulayo, that figure it is inaccurate. Given the fact that you know ukuthi ama test niwarana consistently laphayana awe TB awe HIV awani nawan. Yes, we know ukuthi many inmates baya esibhedlela with different illnesses and stuff. We understand that aspect. So futhi bengizothi akukho okukhulumile wena ndoda kule video yakho okuthi mhlambe kuhamanga noma kade exaggerate. I mean I stayed 12 years lapho ngaphakathi ukuthi bengiyiphinda nasejele, but when I got out or ngisese lapho I figured out ukuthi no you need to reconsider as a man. You understand? And then come back to your senses, recollect your thoughts, and then uyayitshena ukuthi no cha uthi nami ngizame ukulungisa instead of contributing negatively. Yabona, which is what I did with angispani anginanyuko ngithe ngiyahlanganisa kuhlangana lokho ukuthi ngivula ibhizinisi ngakusikudala ngicede ukuyivala ngoba izinto zakhona azilungi, mar angeke ngize ngiresort to going back to a crime. I understand. I correctional service I will not credit correctional service la ngitolele khona. Wazi kahle ngawo ukuthi ama program awarani efficiently because of ni staff niyashota nabantu abaqualified ukuthi bazoba njengawe babe straightforward ezintweni ezifuna ukuthi zilungiswe bayashota. You understand? So ne approach ye rehabilitation akusilesi expectile or as it sounds on paper. I wish besingathola abantu abafana nawo ababhaya abazokwazi ukuthi masihlala nabo phansi ezama excom akwazile ukuthi abe rehabilitated ikwazi ukukhulumisana. Sure. How do we approach this thing? Singenzi only i-awareness coach beka indlela ngento decent and ungathatheki bro wami nabantu abazama ukuprovoke abafuna uku-evoke i-anger ngaphakathi kuwo ungathatheki ngoba manje kwenza ngathi awukho emotionally intelligent, but I've observed you. Your intentions are correct, your intentions are right. Ngi-ex-inmate mina azange ngidavaze or ngenzini ngenza corruption phakathi edanyani and into wrong wayona leyo la ngi-idolize but bengitry survival mara okusalayo into engizokutshela yona ukuthi leyo iphethe le route oyiphethe brawa miya ngayo. If there's anything ozoyininda whereby kunabantu abakuthreatina abanye bakhona
ukhuluma nami ukuthi mfethu lo muntu osawumazi sizobona senza kanjani. It's not like I'm a snitch, but we need to correct our wrongs ngoba sibe wrong ngokuperpetrate. You understand? Ngingakhuluma kuze kushona ilanga ngiringa kakhulu, but mfethu ngiyabonga for i-platform yakho, ngiyabonga for everything. Inamba yami is kulaba abafuna ngibasize very good in speaking. Ungiphushele lalela. Yeah. Lalela guys, ungiphushele inamba yakho ku-inbox. Enye into abantu abangaphandle Trinity kumele bayi-understand naye ne. Yeah. Yabo lapha ejele ne. Asithi masivula ijele uthothi sivulele ilwane ezisilinde kanje ngemkhonto ukuthi mazingena siyanikwaza and ejele ngaphakathi akhona amajita mfethu yayizwe lento mina njengoba ngikhuluma kanje kuleli platform ejele ngisebenza kulona most amajita like amajita aphila grand anengqondo nayo yonke into reason na esikhuluma into ezwakalayo nawo esenza into ebonakalayo nawo njengo Trinity kanje njengoba umbona if uzwe into eringwayo lo umuntu abantu esithi ba reformed mabephuma ejele abantu abanje ngiyakuthola bro wami uzokwazi acknowledge ukuthi yazini ngangimoshile ngangenzeni masikhuluma ngabantu abarehabilitated ngizwa from your talk nje yami yezo salute and ngikufisela konke ofisela kona ungiphushele inamba yakho inbox ungiphushele inamba yakho inbox ngizoringa nawe boys yabo public kumele understand lokho bafethu yabona nathi asithi masingena emsebenzini uthothi singena sigrumpy masingena nabo ba grumpy no abantu labo umphakathi lo siyaphilisana ukuthi bona exactly ukuthi bona sorry kungena emlomeni sorry mfethu ngiyakuzwa kahle i-rehabilitation isho kanjalo incwadi yakho uyayazi wena leyo sebenza ngayasho ukuthi mina nawe we need to have a so that you are closer to me to understand ukuthi ngidila nomuntu onjani, so that when you implement your rehabilitation processes uwazi ukuthi udila ne-character enjani and which things you need to scale off or to carve or to actually mend. Uyabona la broken code. And one thing wekhulumile mfethu e-grand engiyaziyo nami ukuthi i-grand ama-outer amaningi we need ama-shrink in a form of a-professional shrink ezokwazi ukubakhansela. Ngathi i-department ingaqinisa isandla kule nto ukuthi makunikezwa i-parole condition unikezwa i-shrink ezokufaka ama-classes ozowa-attenda we-reintegration, because ngaphandle kwaleyo nto leyo ama-outer yalahleka. Yazi why ama-outer wabelieve ukuthi there is mental sickness if umuntu ungena-mental strength and then ungakwazi ukucontrol ingqondo yakho kahle, obviously kusho ukuthi something is wrong with you. It's either you are discombobulated in thought or maybe you are disturbed somehow to a certain degree yokuthi you can't actually fathom as to where you are. You can't differentiate between the outside world and the prison, because ingqondo yakho uthatha ingqondo yasebhleko operator ngayo ejele ufuna uku-operator ngayo la ngaphandle, and kanjalo i-system izokudakwa wena uyathanda or awuthanda. Ithi ngigaya abanye abantu i-chance yokuthi baringe inamba yami ngigayine ngathi uyasestere loyana wasesigela ngangifonela angibize ngivaye nawe siye la kulesa sigela basifakela abantwana eholweni bangayenzi assembly abacontroleki, basifakele nje abantwana eholweni babakhethe maybe lawo ama-great nyana ngathi a-corrupt babakhethe bafake eholweni uringe nabo from a warden point of view. I'll deal with them from an inmate point of view. I understand. Ngiyabonga bro. Post number yakho ku-inbox, okuningi sokuqeda sisiso babili so. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Iwade Nunkomonde is fuming after ex-convict ithi yona wrong ukuthi akhulume athi indzaba lefana nalidi ahlambalade ma ex-convict uthi nje lebesingekho sidinga uyathi because into atikhulumako atikhulumile rada leqiniso, but there was no need ukuthi atikhulume. So most ex-convicts nebantu abasejele uthi bamsendela ama-threats and uthi angeke aze abheke off akasablutho futhi uthi yena nje utolimele iqiniso and utoyimele i-content la ifaka laphana aku-TikTok. Uthi ngisho nalaba labathi utoqosha uthi yena akasebenzeli abantu baku-TikTok or baku-social media, yena usebenzela i-department, and if i-department ingafuni kumqosha or inganankinga nalula kwenta konalala kukhuluma kuma-social media platforms akhe
uthini yini nekuthi ntomtshela ukuthi utoqoshwa uthi yena akanandzaba nema-ex offenders yena umela abantu laba ama-victim futhi ufundisa ne-youth kokuthi ingatholi nayo ingene esimeni sebugebengu. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.